uphile uphusha uphumelelo Pastor Uningi. Siyacela ukuthi nihambe senza ngoba imember kubenikela ku channel so 9 sengilapha ntambama kuphela Monday to Friday kuphela on WhatsApp nange partner ngephutha sibheka udaba lamaphupho misicele ndosi good day pastor ngicela ukubuza ke if I am a female always dreaming of getting married into isithembu nabantu abarich kakhulu uphupha egane umuntu ocebile kodwa esesithenjini uphupha egana indoda enesithembu ecebile nake singakusho futhi akagane esithembini sabantu abaphuwa 1 omunye ngebeka kanje isikhathi siningi ngenze uphuphe usesithenjini uphawu oluhle uma sesithenjini nomuntu ocebile lokusho kungenzeka ukhonjiswa isibonakaliso sokuzokwenzeka sokuthi uyogcina khona esithenjini nomuntu ocebile 2 omunye ngayibeka kanje kwesinye isikhathi uma uphupha usesithenjini uphawu oluhle uma ukuthi usesithenjini nomuntu ocebile lokhu kusho ukuthi ngenzeka ukhonjiswa ukuthi uphiwe futhi wabelwa ukuthi ugane esithenjini somuntu ocebile 3 omunye ngayibeka kanje komunye umuntu uma uphupha usesithenjini uphawu oluhle uma usesithenjini nomuntu ocebile noma esomuntu ocebile lokuthi kungenzeka ukhonjiswa ukuthi uzalelwe emndenini owawucebile futhi unesithembu wena ngakho ke izidalwa zikupha umlingani ocebile owembethwe yikhehla elalinesithembu kuyenzeka komunye umuntu uthola ukuthi naye vele ngakubo ikhona into yobuthembu yesithembu so ubiselwa kuyo futhi naye lento yesithembu ngoba lo muntu ozomgana wena naye wembethwe ileli khehla futhi nimbethwe imimoya yesithembu nawe nomoya wesithembu naloya ozomgana unomoya wesithembu okay asivale 4 kuyenzeka uma uphupha usesithenjini kube uphawu olubi uma ukuthi ugane esithenjini nomuntu ocebile ngoba lokhu kusengenza nje ukuthi kukhonjiswa ukuthi unomoya omumbi womuntu othwele okudotshela esithembini sakhe kuze kuzocaphuna lokuhlanhla bakho nabuzolekelela lapho ukuthi ethuthuke kakhulu lo muntu siyabonga kakhulu besibheka la uphupha ugane umuntu ocebile esithembini